Yabona amakhosi ngokwemvelo nangokwendalo nje abadalelwanga ukuthi amakhosi aphuza utshwala, abadalelwanga lokho ayephuza emandulo kodwa engaphuzeli ukudakwa, ayiphuza nje inkosi iphuzela ukuba mnandi nje ihleli nesizwe sayo. Kwakungesikho impela lokho ukuthi usudake ukuthi ingqondo ayisasebenzi, ayiphuza nje amakhosi kuletha ukuhamba inkosi ihleli nenduna iphuze. Kungakafiki lo butshwala basesihogweni lobu osavana laba nositshela into eyenza umuntu asanganelwe ikhanda, kodwa amakhosi awadalelwanga ukuphuza utshwala. Angiboni ukuthi inkosi ephuza utshwala isuke isithanda isizwe sayo, inkosi nje edakwa utshwala angiboni impela. Kodwa ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe imali isuke iningi kakhulu kunesizungu, mhlawumbe undaba ezitha waleso sizwe usuke nesizungu. Ngiyacabanga ukuthi kusuke kuyisizungu, kodwa ngicabanga ukuthi isizungu semali mawuyinkosi yesizwe akufanele sikuphathe ukuthi imali iningi, ukuthi uyabheka amasudu agcwele yimoto, uhlala kuma-mansion, yabona, bese ubhoreka kakhulu. Ngicabanga ukuthi nxa uyinkosi yesizwe ubone ukuthi imali iningi, akufanele ucabanga ugologo odulayo namawayini adurayo, mhlambe no angiyeke lokho okunye. Kodwa ngicabanga ukuthi inkosi ifanele ibuke isizwe sayo ukuthi iyazi la kuna crash eyodwa noma kuna crash nje la esizweni sami, ayikho nje crash la. Awuthi-ke ngakho i-crash, yabo, noma okanye le yangane yalapha ngoba phela inkosi yesizwe kumele ibazi abantu bayo nokuhlupheka kwabo nenhlalo yabo. Yimbi inkosi yazi ukuhamba ngama-double cab nje, inkosi ekwazi ukuqaqamuka nje ingazi lutho ngesizwe sayo. Leyo nkosi leyo isichuse kahle kahle. Inkosi ifanele iyazi ukuhlupheka nenhlalo yesizwe sayo. Umsebenzi wenkosi lo, umsebenzi wenkosi akusikho ukukhulekelwa nje kuphela. Ukuthi inkosi iphume iyofuna usizo, kuthi kambe la endaweni yobabamkhulu bami ngeke ningiyakhe i-college la, ngeke ningiyakhe i-university, ngeke ningiyakhe i-clinic la, ngeke nisakhiwe isibhedlela la. Umsebenzi wenkosi lo ilekelelana nenduna ngoba induna seziyahola phela, zihola imali phela nje induna, yabo. Bese inkosi ibuka ukuthi isizwe sayo sidingani, hamba iye ngisho phesheya kwelwandle iyofuna usizo, ukuthi lapha endaweni yami ngidinga i-shopping center, yabo. Inkinga yami umgwaqo. Umsebenzi wenkosi lo, umgwaqo uyangishaya lapha, ilekelelane nobani nalento ekuthiwa uhulumeni. Ilwe nje inkosi impela ibe sishabasheki, izakhela umlando, hayi umlando woganwa nomlando wotshwala nomlando wokukhuluma nje, khuluma into engayi phambili, into ethule nje nokukhulekelwa nje. Inkosi akusiyo inkosi ngokukhulekelwa nje. Awaqala amakhosi ayivikela izizwe zawo kuze kube nempi impela nje, inkosi ivikela isizwe sayo. Kufanele inkosi ibuke ukuthi isizwe sayo sihleli kanjani, yini wrong esizweni. Mayibona ukuthi nangu lo mfana kwaZulu wamithisa ingane yesikole, akayondli le ngane bese imbiza, uyasebenza, ifanele imbiza inkosi ithi wena mfana ngoba uyasebenza awuyondli ingane le ngane ngoba wamithisa lapha uhlawule ngane. Umsebenzi wenkosi lo. Umsebenzi wenkosi ukuthi mayibuka ukuthi isizwe sayo imali iningi, ibhorekile, yazi imali izwenzani, hayi ukuthi inkosi idakwa utshwala. Umsebenzi wenkosi ukubuka ukuthi kunabafelokwazi abangathathi intweni, ithatha iveni la elikhulu le inkosi ihambe iye edrobheni, fika ithenga igross, iye kuloya mfelokwazi fika ishiya igrossa naloyo noma ithi abaqoqwe abafelokwazi iyobathengela igrossa kwaBoxer noma kwaShoprite noma kwaSpar.
ibuye ithi abashawulayini abafelokwazi banikeze ukudla. Umsebenzi wenkosi lo. Amakhosi mayengafunda ukwenza izinto ezinjalo uma imali ikhona, ngoba amanye amakhosi kubo lenkosi nesizungu le ibhorekile, ayinamsebenzi. Akufanele inkosi ingabi namsebenzi. Kufanele inkosi ikuzabala isibuki uthi labantu abana clinic lapha. Umsebenzi wenkosi lo. Ayikho iclinic la esizweni sami. Kusuka umuntu egule davuze yoshona kwesinye isizwe, kwesinye isifunda senkosi. Inkosi ithule nje ifolda izandla nje. Mhlawumbe ikhuluphela inomkhaba nelunda. Ayiboni ukuthi la esizweni sa kufanele kube neclinic. Vele kukhandwa amaholo nje endaweni zamakhosi. Into ongazi thina umsebenzi weholo. Mina ngazi umsebenzi weholo ukuthi kusuke nje iholo inkabenkebe eholo ligcine lifile nalelo holo lelo. Fila ntshontshwe ivalo ntshontsha amawindi liphele ubona le mali yamoshwa ke imali la kwachitha imali mhlawumbe kuba la kwakhe ibicrash ezofundisa izingane ezincane sithi ikhula izingane zibe sifike primary nje seyiqeqeshekile izingane. Cha kwenzeki lokho. Kangeke yabona masikhuluma iqiniso awanamhlanje amakhosi mhlawumbe awaqala ayiright awanamhlanje isikhathi sokuphuza utshwala sikho. Ngiyangibona lawa amaNazaretha ngijabule kakhulu. Ngibona ukuthi ke awekho amakhosi adlula lawa ngoba lawa amakhosi lawana ahlanzekile. Hayi ukuhlanzeka kokugqoka, ukuhlanzeka kokuphila. Akwazi ukuyohlala nenkosi yamaNazaretha, akwazi ukuyohlala noShembe inyanga yonke ekhonzelwe isemkhulu nokhokho bawo nezizwe zawo. Ngiyawathanda lamakhosi lawalandela uShembe. Akwazi ukuhlala phambi kaNkulunkulu wawo akhonzela amakhosi angaphambili nezizwe zawo ukuthi ziphile izizwe zawo. Inkosi efanele ibuke ukuthi laba amasela lawo besifuna iplan ixhumana namaphoyisa ukuthi lamasela lawa azoqedwa kanjani endaweni amasela antshontsha inkomo. Abekho abantu ababola isizwe njengabantu abantshontsha inkomo nembuzi zabantu. Abekho abantu uyazi ukuthi umuntu uma ekuthengisela imbuzi yokwebiwa uyayithenga wena angithi mawuqeda ukuyithenga le mbuzi uyongcolisa umsamo wakini ngoba kuloya muzi kuzokhalwa phela kuyakhalwa njengoba kulahleka imbuzi nje umnikazi wazo uyabalisa njengoba kulahleka inkomo nje umnikazi wazo uyabalisa lapha nina niyahlinza nidla kufana laba bamabhusha umsana ukuthenga inkomo zokwebiwa madoda ngithengisela abantu inyama yenkomo zokwebiwa msana ukwenza lokho bafowethu ngithenga inkomo zokwebiwa ziyobulawa zikhathwe inkomo zabantu qede lapho ufake emafrijini inyama lento eyenzayo ubulala umphefumulo wakho ngoba imali ngeke ungene nayo ethuneni kodwa umphefumulo uyohlukana nenyama pheko umhlaba isidumbu singena enhlabathini umphefumulo wakho uyondinda ngeke uzithola indawo yokuphumula nxa uthengisela abantu inkomo zokwebiwa uthengisela abantu inyama yenkomo zokwebiwa khona ibhusho kulibonela ibhudlana nenyama emnyama ngathi inkomo phela le inkomo yasemakhaya phela uyabona inkomo le yathi idlele emakhaya le akusizozikhona inkomo ebhusha mawungena khona inyama yakho uyayibona ukuthi le nkomo le ithengwe eplazini ngokusemthethweni noma inkomo esuka eplazini uyabona futhi le nyama le yenkomo yokwebiwa le ubadlisa abantu amanyala kufana noma umahosha mawumahosha ungathathi imali othengisa ngayo umzimba uthi uyisakini kudliwa amanyala udlisa abazali bakho amanyala ngoba le mali yakho isuka igcwele amanyala lento sukuyenza nalo sukwenza naye leyo mali leyo imbethwe yileso senzo leso asikho isidingo sokuthi uthathe imali yakhe ebolile uthi uyisakini akuyothenga ukudla udlisa abazali bakho nomndeni wakini ukungcola zidlele wedwa nje imali kufana noma ngabe uyithola ngobugebengu imali zidlele wedwa leyo mali ungaxuba abantu badlisa imali yokwebiwa nemali enegazi ungayenzi lonto leyo zidlele wedwa nje icala lakho uyofanalo ulahlwe nalo futhi kodwa bengisedabeni yondaba ezitha hayi abaphuza utshwala uNkulunkulu akasizi amakhosi aphuza abiyeke utshwala ngoba utshwala benza inkosi ingabi nasithunzi benza inkosi ibukeke emphakathini njengento engelutho nasisizweni sonke ngoba yenziwa yini utshwala nje abamakhosi mayengayiyeka utshwala kungalunga lokho